But ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu omyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Bese ngitheni mina ngoba phela unganengane bengilindele mina ukuthi ngiqale ngabalindele ukuthi ngizobabona kwi-marathon. Conference marathon. Qala sichaze khona lapha. Mina bengikhona ke ungazi ke. Mina bengikhona phela ngithi uyazi phela kuyenzeka kube khona ngokomoya noma kube khona ngokwenyama kodwa nje benginabo abafowethu ugijima ngokomoya. Uyazi ke kwamanje ake sibonge sishaya izandla sithi yaphela inyanga abantu. Awukhulu wena. Ukhulu simaka. Somandla. Hey madoda. Hey baba. Zikhala. Uyasebenza emfihlakalweni. Yazi ngathi kudedeleke ijoka la. Hayibo. Cishe saphela umphefumulo. Mroza bela. Lalela uze waxhoma khona ipost yakhe ekuswenkile eshayile igqoko lezi eziyipheshule emise komlomo kasaladi. Okwabhala beshaywa chest bephuza izinto ezinamagwebu wathi engabe imen's conference lali khona yini itiye. Yo ngitshele nje indlela besidelelwa ngayo thi samadoda njalo njengoba bephumile ithini sponsorship yonke ngoba izinto ziyajika abazukulamba ngiyasaba weJehova into enhle ke kuthiwa inyanga abantu besifazane kulonyaka ozayo izobe ingekho ngonyaka ozayo izobe ingekho ngoba bakhathaze kakhulu kulonyaka bese befuna ngisho inyanga iextendwe ube i-women's year unyaka wonke bona lapha alileli nina Mroza kodwa into emnandi ngabantu besifazane ayipheli into yabo buka nje kusasa umkhosi kuyobani ngoba kuya abantu besifazane uyazi lento singayithakasela sithini mfowethu ake sibone ukuthi manje sesingene enyangeni yamakhulu sesingene enyangeni yokuvela ukuthi abantu besifazane yini ngapheli ayipheli into yabantu besifazane hayi balungelesha impindi ayipheli buka nje kusasa yebo into emnandi-ke lapha kusuke sekuvela ukuthi obani labantu besifazane esikhuluma Mroza siyaqala ngingabubisi ngathi Mroza bebevulelekile kuseyinyanga yabantu besifazane kuya nombani kodwa ke kusasa kuhlungiwe nawe emlalelo lalele lapha ekhaya siyacela ungalinge bandla please uze usupport but bawu 3 nje abantu besifazane uMroza yabantu laba sinabo la ningalinge nje nibafake nje emqondweni Ngingane yodwa nje phela bafika bafike umhlanga asifuna ufike uyodlala ngathi lapha ukumhlanga bese uyaphoqoqa ukuzoba inkinga enkulu lo kodwa mina ngoba ngiyabathanda abantu besifazane nginganika icebo ika umhlanga ubhore ufaka induku ngaphakathi ngeke izigobe leyo nto awukahle uzobuyelani khona lapho uzazi ukuthi kungenzeka ukuthi umhlanga ugobe inkingi lapho ungabusaya nje ungabusayibhadala nokungabusaya Mroza nizwe usho ukuthi njengoba uNdlunkulu enginemile mina ngaya kuMroza uyoyidlela wena Mroza awuhlangene nokuzobe kwenzeka hayi uNdlunkulu kaMayise ethe cha ngiyakumema yimina engikumemayo hayi mina nguwena Mroza ngaba ngingi ngoba manje ufuna ukuyokukhumbuza kudala ngekhathi zakho hayi khona wesaladi uyazi kwethu sifika lana nje yebo impela nombulo kunje wasiqala kuzobe kuyinyanga yamagugu impela siya celebrate kodwa manje umoya wami uphukile uphulwa yini hayi usingakayi lapho uyazazi ingoma ke nje zamazulu ezobishona ngiyazazi nqwa khona engichaza kakhulu ebelishawe ikhehla kube ngathi liyazela ethini ngangizuluke la into ke ngangiphethe kahle namhlanje mangivuka ekseni uvuka ekseni malume wami uyavuka ekseni uyavuma malume uyageza malume uyaphuma imake wo uphuma kanjani engachobile phuma lo awuzwanga kahle salidingithi kukhona into engangiphethe kahle namhlanje umoya wami awuthokozile indaba kaMalume wenzeni malume uyavuka ekseni malume uyageza malume uyaqoqa malume uyaphuma uphuma kanjani malume engawachithile amanzi hey kuneshower manje ekhaya ungiphazamisile ngiqale phansi lento ngilana nje umoya uphukile inhliziyo yami ayenene indaba kaMalume wenzeni malume uyavuka ekseni malume uyageza malume uyaqoqa malume uchitha amanzi malume uyaphuma uthethela ima uphuma kanjani umalume engaxuphile ngqi hey umalume uneyisini ma angisho ukuthi isini ayixutshwa ziyaqutshwa nazo hayi ngoba ngazi ngiyacabanga ungiphazamisile ngiqale phansi lento ngilana nje umoya wami uphukile inhliziyo yami ayenene indaba kaMalume malume uyavuka ekseni malume uyageza malume uyaqoqa malume uchitha amanzi malume uyaxuba malume uyaphuma uthesa imali uphume kanjani engaqamile hey umalume unempandla manje hey ungiphazamisile ngiqale phansi ngilana nje umoya wami uphukile inhliziyo yami ayenene indaba kaMalume malume
uyavuka ekuseni malume uyageza malume uyaqoqa malume uyakama umalume ukwenza konke baba umalume uyaphuma usesathi uyaphuma nje washayiswa imoto wapina emoyeni 4 hours esemoyeni wabuya wasakazeka phansi thopho kwamalume basaphaze kumgaqo washona umalume akashonanga ke la wafika iambulance yamthatha umalume yaqoqa ubuchopho kwamalume yafaka plastic yabopha ifindo njengesiqeda shuthi umalume mayifuna ukucabanga ukhweba uplastic wagibela iambulance yahamba nomalume iambulance yahamba indlela ebigijima ngayithema ingene robotini ngathi khona iBM ebelithi lishaye robot zatholana phezulu yaginqika iambulance umalume yaginqika yagoqana yaze yangaka 4 hours wonke igoqana yaze yangaka nomalume phakathi washona ke lapho akashonanga ke wathi umalume akasaphephile into lehamba phansi bamthatha umalume bamfaka ebhanweni ubheka awaze moyeni kanti lizophelela udizile emoyeni phansi lavuthi ibhanweni lalela ngeke udlale ngathi kepho ngeke asinde umalume washona ke lapho akashonanga ke busukana esuka nebhanweni lephezulu eyophathazeka 4 hours ngithembile ibhanweni liphathazeke phansi umalume uphume ngeparachute abe akwazi uzwe yini nge-die hard umalume wami ke loyo umalume ngesikhathi esuka ekhaya wayisulekile njengami empofana njengoba bheka waba nenqushunqushu wakhe washayiswa imoto waba nenqushunqushu wakhe ngina namapho waba nenqushunqushu washaya namabhanoyi ubuye senjengo Sgqemeza kanje eseshayikile uyabona amathi umuntu ushayikile It is a good. Tomás ungabomthembu umuntu. Kanye kumthembu umuntu. Hayi bese ngiyakhalisa ngoba ngathi balobu nje. Hayi phela kufanele ungikhalise ngoba uyasibona isimo samalume ukuthi sizophelela kuwena. Bafowethu mina into engijabulise nje ukuthi kuthiwa thina siKZN sesifuna ukuyimela manje. Hayibo. So by country ke manje. Hayi. Yashuba ke shintsha kwasanike lapho. Yeah. Sgqemeza kwangathi uzobuyela emuva. Ubuyele emumva kuphi? Obuyele emuva phela ngithi akuyena wala. Owakuphi kanti Sgqemeza? Zisho lutho wakuphi Sgqemeza. Kusho bani onjani kodwa? Njengoba nje siKZN sizoyishintsha yonke lento. Bafana. Umsayiphozi nje lo. Ibini nosakubonile. Hayibo. Awusambona umsayiphozi? Awusambona umsayiphozi. Hayibo mfethu ungasho kanjani umsayiphozi ukuthi akena wala? Futhi wena sokubeka uhlalo ke la. Yeah. Yeah kabe uchairman abheka abantu abanamakhanda abonze bapha esingaba nabo la mhlawumbe. Angisho ukuthi ngithini but ngithi bengakuhle kube uyena ozosibhekela isimo esinjalo. Yeah ngiyaphela. Wena Mroza uzoteza useceleni kwami njengenjwayelo. Yeah, njengenjwayelo. Njengenjwayelo. Osgqemeza phela akuvumelekile athi usadla amathambo engqondo. Ocabanga ngawaqeda. I don't know this thing angiyazi lento. Yeah. Awukahleke usufuna ukuthini manje kuMroza? Zatetebe. Bafowethu ngeke ngiyamthanda uMroza phela. Ubona manje. Simoya. Ngiyamthanda uMroza. Ubona manje. Uyabona lokho ngivindwa amakhehla amadala lokho ekuthiwa wena ulokhu usibambela uMroza lo sibona bafana ngiyamthanda uMroza ngiyamthatha futhi. Usuke wenzani ke mhlawumbe ukuthi uMroza uyamthanda? Ngibingelelile ngifika ngesikhathi ukuthi uhle. Yeah. Awu. Ngokubingelela nje usuqedile. Mroza, I love you, but I'm not sure. Komani Mroza. Hayi Mroza, ngiyacela mawufika ekhaya ukucelele umuntu obonayo ngeke ichazayo lento. Awukwazi ukuthi umuhle kangaka abasakazi bengaka besifazane bese wedwa wengamelwa yifela eminyama. Hayi ngeke. Elimnyama Ungeke phela. Mhlawumbe mawukuthi khona ogulayo ngeke asadabula uyahamba mhlawumbe. Mina ngowena Mroza ngabe ngiyathula ngoba ubonile inyanga iphelile ngithi. Hayi me inyanga iphelile noma iqalile. Wena phela wena u350 uhola nanoma inini noma athi uyiqalile noma ayiqalile. Uyangeni wakho. Awusangeni hlobo ke. We umile. Yongile abana. Hayi ake sabe wafethu mangabe sisuka la sizokhumbula ukuthi kuye kwenzeka inhlekelele kwakuwona lo le date namhlanje. Yebo phela kwaboshwa abafowethu sasikade sidodwa la ku N3 ngendaba yokuthi sasihlwela amalungelo ethu sincenga upresident ukuthi akavule. Sekube usuku oluzohlala liphindaphindwa ke manje silikhumbula abafowethu ababoshwa lapha nababe u32. Siyakhona ke masuka la kuzoba neconvo ezosukela yebo bese siyophelela khona N3. So fike sithi vava kancane mase besondela amaphoyisa bese siyabaleka sithi Mana kuzobe khona udlala mshongqenzi. awu Ababaleka lo. Abakhona waqilazeka kakhulu kulokho. Wabaleka waziwahlala phansi. Ake ngithi amaphoyisa beyogada sebhotweni. Cha hayi kanjalo kulokhu siyadlula nizwe kahle siyadlula. Pho. Kulungile ke sabe mangabe usidinga uthi ngane comment epage mawusifuna ngqo 0735351203 0735351203 asambi sishintshe indawo.